bangitshela ukuthi bawu-IFA into abayenzayo bayasilekelela-ke ukuthi basinikeze ukujoyina ukuze sibe nawo ama-funeral cover nabantwana bethu. Ivoucher siyothenga phela thina amakhehla ko-Shoprite. Washaya uDisemba wadlula. Hayi ayikhali voucher la. Ake sibingelele kubo bonke abalaleli base South Africa, sibingelele nakulo ke le platform esikuyo yeKhaya TV2. Bafowethu sinenkinga la esibhekene nayo njengomphakathi. I-MK Labour Desk ivundulula ubugebengu obuhleliwe. uNokzola Tolashe, the Minister of Social Development, uyazi ngalolu daba. Ngiyacela ukuthi obona le video noma bethu amalungu eParliament awayilethe kuye. La Nokzola Tolashe, the Minister of Social Development, buka lana siphethe amaphepha ezalukazi ezibanjelwa imali ngokungafanele. Kufika igebengu esingazi ukuthi sitshalo ubani, kodwa uyazazi ngoba uma le mali ibanjwa eReserve Bank iza kwa Social Development isibanjiwe. Umbuzo uthi obani laba ababamba imali zelokhuze zezalukazi nomkhulu? So what we are saying ke thina njengelokhuze ke njenge MK Labour Desk sicela ukuthi le mali ime as soon as possible. Ogogo nomkhulu bonke babuyiselwe imali zabo ngoba bathembe wena njengominister ukuthi uzoprotecta imali zabo ukuthi zingabanjwa ngokungekho emthethweni. But unfortunately imali zibanjiwe, nazi zibanjiwe 180 210 every month. And one, abantu ababambe lezi imali bafike kogogo bathi bazobabhalisela ama-voucher. Lento yokubhalisela ama-voucher kogogo ngabo December iyona le ekhoza this corruption esinayo esibhekene nayo njengamanje. So after that bese kuzongena ke la khona sebebanjelwa imali. One, ubanjelwa imali awusayinanga form, awusayinanga lutho. Two, ubanjelwa imali awunayo ngisho beneficiary ukuthi ke uma ufa ubani ozoclaima wona ama-office akuphi, because uClientele Life lo niyawazi nina kade ninawo lapha kalokhuza ne-JSE, niyawazi uClientele Life, but ama-offices akhona awasekho, awasaziwa ndawo. Sigijime njenge-MK Labour Desk sifunana nama-office akhona eGoli awatholakali, eMpumalanga awatholakali, eKZN awatholakali, but imali yogogo yabanjwa. Ubugebengu-ke lobu obuhleliwe ngaphansi kwakho Nokzola Tolashe, the Minister of Social Development. Asizokuvuma ukuthi nizogebenga omkhulu nogogo. Ukuyibona abantu abaphethe amakhaya, okuyibona abantu abazi ukuthi abantu balala bedlile, bese manje kuba khona imali ezibanja. Kuyazi ukuthi uma ubanjela umkhulu nogogo vele leyo mali ngeke baze bayazi bona bazi ukuthi nje bahola imali yempesheni. Fortunately ke njengomkhonto njenge-MK Labour Desk siyibambileke le ukuthi ngeke sisavuma bafowethu. Enough is enough, and asikwazi ukuqhubeka nohulumeni ozobamba azagebenge ngisho inkamnkam yabasebenzi, imali yabasebenzi. Phela le imali yentela le yabasebenzi base South Africa akuyona imali kagovernment, and ugovernment nawo unesibindi ukuthi akwazi ukudedela zonke inkampani zizodidakta imali yabasebenzi. Le mali ke uSocial Development bahambile ogogo nomkhulu baya ka-Social Development, bafika khona kwathiwa le mali abakwazi ukuthi bayistopishe le mali. Kusho ukuthi omgogo nomkhulu ke bazokhonjiswa ubani eReserve Bank, ubani owaze njengoba nami njengomgcobo nje ngiyayazi eReserve Bank ngokuyibona, but asiwazi umnyango la esingena khona kuthiwa nakho eReserve Bank uzolungisa izinto zakho khona. But lento ke nabo ugebengu hleliwe. Uminister wala akenze sure. Siyacela namalungu omkhonto
la ekhona adila nezinto zakwa social development, ngaba ama-province, ngaba unational, ake bayithathe le matter kube i-matter of agency, ngoba iy'mali ziyadliwa. Wonke umuntu ungenelela komkhulu azotshontsha iy'mali. Uma ungumkhonto eMpumalanga ngaphansi ka-social development, noma ngabe kuthiwa awukho-ke ngaphansi ka-social development, but please attend this. It's very urgent ukuthi kube khona uminister nje ozohlala nobugebengu obuhleliwe. Mina ngiyakholelwa ukuthi uminister uTolashe unokuzola uyazi ngale mali, mhlambe naye futhi uyingxenye yokudla le mali, ngoba ngeke ukube ukuthi yena akazi ukuthi kunemali kwi-department ebambela izalukazi kungekho paperwork ekhona. Yiyo-ke lento esishoyo ukuthi masikhuluma ngobugebengu sikhuluma ngabo. Thina-ke ebugebengwini cha bandla nosixolela siyobukhipha noma ngabe kuthiwa benziwe ubani. Nokuzola Tolashe, the Minister of Social Development, nabo ubugebengu bakho. Sekukuwena-ke ukuthatha le matter yogogo uyithathe uyibuyisele kuwe, uphinde ubakhokhele futhi zonke lezi mali, hayi ukuthi uyithathe nje uyivale. Sifuna kukhokhwe isenti nesenti ogogo ababanjelwe lona ngalo clientele life. Inini enaziyo ukuthi la masela ahlala. Manje ngakwenzi lokho, we are giving you a month of March sifake icala eliqondile nje, sifakele uminister futhi of social development, ngoba uyena owaziyo ukuthi ukuphi lo clientele la ibamba khona imali, babenefitani bona ngokubuka imali zabakhokhi bentela sidliwa izigebengu bekhona. Mandla wethu, Mandla. Ngibingelele umphakathi wase-KZN, okhulumayo uMazungu, ngihlala eNkuzunzi. Ngesonto elidlule bengisedrobheni. Mangifika edrobheni mase ngiphume workshop ngingadibana nabesilisa abawu-2, kahlalisho ukuthi bengemu-2 kodwa engikhulume naye kulabo beyedwa. Ongimisile wase wangichazela ukuthi bawu-IFA. IFA ngiyakwazi kudala, bangitshela ukuthi bawu-IFA into abayenzayo bayasilekelela-ke ukuthi basinikeze ukujoyina ukuze sibe nawo ama-funeral cover nabantwana bethu. Bayibala-ke izinto abazenzayo, kodwa ekugcineni-ke base bathatha izinto zami-ke uma bebona ukuthi ngiyavuma ukuthi bangenzise le nto, ngoba phela uma inemali kufanele ukuthi wazi ukuthi khona imali ozoyithola nawe ngoba sayidinga imali. Ukuthi uma sengenzisile lezi zinto lo mfana wathatha-ke wabhalisa yonke into. Ayikho-ke mina ngibhalise yona, bekubhala yena, wabhala konke abefuna ukusho, wasenda izinto abefuna ukuzisenda, wase wanginikeza-ke ifoni. Mase ngisukile kuyena ngibuyele e-workshop, iy'ngane zami bese bafonela abantwana bethi hayi ngingayibhalisi leyo nto isayini. Bese ngibuyela kuyena-ke ngizothi mina ayi ngicela ukuyikhansela le nto ngoba iy'ngane ayivumelani nayo, kade ngiyekhiwe manje futhi sengiyokwenza ezinye izinto. Bese ngithi-ke bese thina lo mfana angeke sakwazi manje, ngibuye Saturday, early Saturday sizoya emithingini, baba ne-meeting every ama-weekend. Ngithi-ke mina hayi okay-ke ngizokutholaphi, athi ngomthola khona. Mase ngibuyela on Saturday umfana akasatholakali, nale moto ababehamba ngayo angisayibona imoto emhlophe ukuthi-ke amagama emoto anginakanga-ke lapho, kodwa nje yena wayengasekho. Mase ngimbuza kula bantwana abadayisayo bathi bashonele ezansi labo bomgwaqo lo oyindledlana encane edabula laphaya eGoli. Ngiba ngisabathola-ke yilokho okungiphathe kabi. Mase ngithola ukuthi izinto zikanje angisazi-ke ngimtholaphi ukuze ngihambe ngiyokhansela le nto le abangibhalise yona, angisazi fanele ngenjani. Mase ngilalela izolo-ke ngathola ukuthi uma ngifunda la efonini yami kune-group, ngathola ukuthi le nto le iyavela egruphini. Ngathi hawu kusho ukuthi nami bengibanjwa-ke la, kungcono ngisukume ngoba ngiyezwa ukuthi kuzohlanganwa laphaya eBria Center namhlanje, nami ngifuna ukuba khona ngizobika udaba lwami. Lapho-ke sesiyafika-ke asisatholi umuntu, sasibona ukuthi kungcono size la kumkhonto
size sizoreporta into esehlelayo ngoba kunzima kabi ukuthi ngizobanjela u-300 ekugcineni bathe lo 300 ngizowukhokha once off. Into ezoqhubeka kuzobe uqhubeka-ke i-life cover yey'ngane. Manje kuyangidida ukuthi kanjani ngoba phela ayikho into ethathiwe mayelana ney'ngane. Le mali yami izobe ithathwa ishonaphi ebathe ngizoyikhokhela kanye, izinto eziningi ngizobe ngiy'thola khona-ke. Angizazi-ke bekuveze okunye kokudla entontoni la kufuneka kudliwa khona. Kube yileso simo-ke singidlalile le game. Ngabuya-ke ngazokuza nami la ngithi ngizobheka abanye, ngathola ukuthi akukho umuntu ngase ngafika-ke ubaba lo ngifika naye. Ngiyabonga. Sanibona mphakathi wase-South Africa KZN. Lo okhulumayo ubaba uShezi endaweni yase-Adams eMazimtoti. Ubaba uShezi ufikelwe yingane emphakathi eziwu4, abafana abathathu, intombazane eyodwa ngoNovember ngo-2025. So bathi uzothola i-voucher yokuyothenga ko-Shoprite, yokuyothenga ko-Boxer. Bafuna i-ID number ngabanikeza, bafuna i-phone number ngabanikeza, babhala ne-house number yasekhaya. Ngase ngiyalindela-ke phela ukuthi ngoDisemba phela iyaphuma phela i-voucher siyothenga phela thina amakhehla ko-Shoprite. Washaya uDisemba wadlula, hhayi ayikhali voucher la. Kusho ukuthi okwenzekalayo-ke ngoJanuwari nge-payment yethu yokuqala yempentsheni wabanjwa 210. Kwaphinda ngoFebruwari futhi yabanjwa futhi le mali, okusho ukuthi imali esebeyithathe kumina nje manje u-420. Njengoba kuphela inyanga isohola kusasa, izophinda futhi kubanjwe le mali, izoba siba u-630 le mali. So yiloko kusiphathe kabi thina abogogo nomkhulu. Ngase ngibona ukuthi hayi ake ngithintane ne-ofisi le ndaba ngiyiveze obala ukuthi naku sigetshengwa la eKZN KwaZulu Natal. Ngiyabonga.